ngithanda i-question yakho or the way ubuza ngakhona ukuthi umuntu nomuntu manje akasho ukuthi mina ngikashebe ngiboneni, mina ngumzalwane ngiboneni, mina ngikakhanyana ngiboneni. Because of I think akashembe kunakoshembe like ngathi shembe kunalaba abangathi baku Christianity and kunakoshembe laba baku culture or amadlozi ebuhleni like hayi ebuhleni awekho amadlozi, akusetshenzwa amadlozi ebuhleni. Okay, kuno baba lo bekayijaji ubani konje lo la Reverend Bats kune NGC yangithi and then kube nalo sikhula ngaye kunjalo. Yes. Okay, so mina bengicela ukuthi yobona the way akhuluma ngakhona ukuthi ukhuluma into which is it's a fact. Esibe ngisho last time ukuthi omunye uzothi itiyele la ngipholisa ngokhanyana, omunye athi ifanta la ngipholisa. Esubhuti uNkululeko athi ukuthi asidescribing ukuthi mina ngikholelwa kunoNkulunkulu, ngikholelwa ngobunjalo. I feel like that nabantu abahleli they are going to see that who is God and who is Jesus and who is Shembe and who is Babu Babnabas. Askisi ukuthi babiza nabo Shembe nabo Babnabas. Abazosifundisa ukuthi sibabiza kanjani ngithi. It's bishops. Bishop. Yes. Ukuthi size understand sibalandela kanje nenkolo yethu igceke kubo kanje because of what? Yes. Yes. Okay, yabona enye into ukuthi angisho abantu promote but yazi kuyasiza sometimes uku-understand ubumnyama kuqala before ungene ekhanyeni, cause manje yabo mase khuluma ukuthi yena wayithandaza uNkulunkulu, yabona khona imimoya egijimayo engasiyo ungayitshela ukuthi iyona kade akusiyona. Yazi imimoya eminye ingayitshela ukuthi wena uyi-rugby player kanti uyi-soccer player, uzuyitshele lokho uyitshela ukuthi ngempela ngileyo athi bese ngibuyela kuyena futhi ukuthi kuyaganga emhlabeni, you understand? Yabo ngiyathanda mayesethi ubo umfundisi wakhe wafika wamchazela kabanzi shothi une experience ukuthi nangu umuntu ongisizile. Yabo manje usengathi useyaqala ukukhuluma kancane cause bekhuluma eqaleni ngomuntu naye owafundiswa ngaye, understand? Owafundiswa ngaye asisho futhi ukuthi uShebe noma efike ngo1912 1910 esefike uShebe uNkulunkulu bewuvela ukhona before, understand? Ukuthi ufikile emhlabeni cause esesifundisa ukuthi asibuyele kuyimfundiso ezaqala cause bese sisebenza ngobuthakathi nokuganga yikho kuhlupheka kanje namhlanje, understand? Ubokunaka ngisho ama countries thothi la eAfrica asebenza ngezithwalo lapha esihamba khona sokuyolanda izithwalo ayahlupheka. uShebe kwakhe hayi yabona ukuthi ngifuna ukusifunza into niyasifunza. Okwesibili ngifuna ukucorrecta la cause ngiyakubona ukuthi ezinye i-experience khona onganayo, you understand? Wena ukhuluma ngento ezwa bethi ngezwa athi ukuchazela ukuthi wena uzwa bethi lokho ukuthi uma usuprofeta waprofeta umoya kaNkulunkulu ngisho ilwane uyakwazi ukukhanda ilwane ezokwazi ukuprofethela ezokwazi futhi ukukuhlolela ezokwazi ukwenza lento ofuna ukuyenza. Hayi ukuthi usukumuntu kaJesu lapho noma umuntu kaShembe, yabo lapho ebumnyameni ziningi izinto ekwazi ukuzenza ungazi uyitshela ukuthi umuntu uyiyona lento ocabanga ukuthi uyiyona kanti akasiyona. Before nomfundisi ngicela ukuyilungisa ngathi sakhuluma yabo. So leyo nto ningazama ukusifunza thina uShembe akasifunzanga uyayifikela, understand? Yikho kade ngibuza akana billboard futhi abaze baphendula umbuzo ukuthi yini eyabenza bekhetha uJesu, yini abambulelwa ngayo ngoJesu, yini futhi into abayibona ukuthi cha cause laba futhi kahle fanele silande uPaul no Pedro ukuthi bezokhuluma cause bakhuluma into abangayazi. Mina namakhuluma ngoShembe ngizokhuluma experience yami ukuthi mina noShembe ngichaza ukuthi wasikhipha kanjani lesasilwane kwenziwa kanjani yena uShembe wangivikela kanjani into ewufakazi nina personal into futhi engayiprove futhi lokho zayo, understand? Nina fanele sibize obani shothi fanele sibize uPedro because bona ba understand mawulokhu ukuthi uyakhuluma lokho ngikhothela uPedro lokho shothi fanele sibize uPedro. Mamela ngifundisi before ungene ngiyacela uzongena mfundisi. I'm not denying uShembe, I'm not denying any man of God, but I'm against indaba yokuthi kumele sithi ubheki
Bheki cannot be Bheki alone. Baningi abantu abafana noBheki nebandlula uBheki. Angithi mina uShemba akasinceku kaNkulunkulu ungangifaka amazwi emlomeni. You understand? Angiyena umNazareth. Mara ngiyamvuma uShembe. But ngimangazwa wena mongafuni ukuvuma abanye. uNkulunkulu ngimazela ngavuma umuntu engamazi. Ungcono neyamazi uShembe ungayiphikisi indaba yokuthi bakhona. Angiphikisi amandla wabo. Ngithembi ukuthi wena uthe iBhayibheli uJesu. Ilento kuphela ngiphikisayo. Kuningi okwenza lapha eBhayibhelini ongahlangene noJesu ngishona kancane. Ngiyavuma. You understand? Yabo. So musu ukuthi masikhuluma ngeBhayibheli because ayikho character ngeke eBhayibhelini. Khona umbathakathi lapha. Khona amantombazana ayithandana nabafana abaningi ngene kusho igama elokuzana. Abathandana zikho bakhona lapha. You understand? Ayikho character ngeke hayi ukuthi masikhotha iBhayibheli bese sithi fanele wonke umuntu ephushe indaba kaJesu. Mina nginqabile angisho ukuthi uJesu bengekho. Kade ngisho nje eqaleni. Angimazi. Kungcono ukhuluma ukushuthi uyamazi uhlalile naye. Yabo uShembe ngiyamazi yikho ngithi awukhuluma experience yakho uJesu nami ngizokukhulumela yami ngokwaShembe. Understand? Siyazake kuma experience wenu ukuthi niboneni nazuzani yebo. Hallelujah. Amen. Bujukuleko ngithanda iquestion yakho or the way ubuza ngakhona ukuthi umuntu nomuntu manje akasho ukuthi mina ngikaShembe ngiboneni, mina ngumzalwane ngiboneni, mina ngikaKhanyani ngiboneni. Yabona, because of I think akaShembe kunakoShembe baya like ngathi Shembe kunalaba bangathi baku Christianity and kunakoShembe laba baku culture or amadlozi like hayi buhleni awekho amadlozi akusetshenzwa amadlozi ehleni. Okay kuno baba lo bekayijaji ubani konje lo la Reverend Pants kune NGC yangithi and then kube nalo sikhula ngaye yes okay. So mina bengicela ukuthi yobona the way akhuluma ngakhona ubudunguleko ukhuluma into which is it's a fact. Esibe ngisho last time ukuthi omunye uzothi itiyele langipholisa uLkhanyani, omunye athi iFanta yangipholisa. Esubudunguleko athi ukuthi asidescribe ukuthi mina ngikholelwa kunoNkulunkulu ngikholelwa ngobunjalo. I feel like that nabantu abahleli they are going to see that who is God and who is Jesus and who is Shembe and who is Babu Barnabas. Askisi ukuthi babiza nabo Shembe nabo Barnabas. Abazosifundisa ukuthi sibabiza kanjani ngithi. It's bishops. Bishop. Ukuthi this understand ukuthi sibalandela kanje nenkolo yethu igceke kubo kanje because of what? Yes. Yabona athi manje ukuthi thina siloku sithi Pedro, siloku sithi Paul, siloku sithi David. Yes. And namajab asibazi abakafike emaphupheni. Yena ukhuluma nomuntu babe nobudlelwane nabo. Because nathi singabazalwane sizosho ukuthi mina ngangena ngidlala. Kanti angithi ngimuza umoya ongcwele wangitshintsha automatically. Asho ukuthi uqala kancane ubophuza 6 pack after 6 pack uthi 1 uthi 2 uthi ini nawuceda so uyayeka. So nathi asi understand because of sinabantu abazenza like abazenza ngathi abazalwane kanti sibazalwane. Sibakhipha kuphi sibakhipha kubazalwane. Umuntu gcine ayinyanya igama la kaNkulunkulu because of yini sinabantu abazenzisayo. So umfundisi besicela usitshela ukuthi who is God. Nawe babona ngolothi sicela usitshela ukuthi who is Barnabas, who is Shembe. Bishop. Yes. So that sizokhona understand singasababheki ngale lihlo leli esilithathayo lelabantu. Asiqale Petersburg. Angeke ukwazi ukufunda incwadi kunganadishela ukufundisa ukufunda. Amen. Uyangizwa mamfundisi? Mina ukungena kwami eZion Christian Church. Abantu bebathi ngiyahlanya. Because besithi masihlele kanje bengibona into engabona abantu ngicine ngitshela umuntu ukuthi uyathakatha wena kini nenza sona nakaso and I'll do it vele ngendlela retarded uthola ukuthi sengikhipha amehlo angaka kanti ngihlushwa into ebathu moya engcwele ne. My mom was friends with a traditional healer. Ngathi mama ngicela ukuhlala nalo yamngana akho mhlambe lezi zinto ezingihluphayo zizosuka la kimi. I went to stay with that lady. Lo yasiswa ithi makaphumila yokunceda abantu. Ngingakazi nokuthi kunomthando sesesihlanje bengiphuma mina ngesigangeni. Ngifike ngiguce ngithandaze ngingabiza uNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu wasisiyoni uNkulunkulu kaJesu bengivele ngithi uNkulunkulu wami baba ngiyacela abantu bathi ngiyahla ngizwe ithunzi zabantu abaningi ngazuthi zisondelela eduzane nami
You understand lesikhathi ukuthi kenzakalani ngami up until wabazongithatha ngesiyoni bangitshela isiyoni ukuthi lesikhathi uthandaze igangeni uzwa ama presence umthandazo wakho awuthinta izulu ingilozi azidilika from ezulwini zizokumamela because umthandazo wakho bokumthandazo weqiniso you were praying in truth and in spirit hayi njenga namhlanje sesiyathandaza mara uzicabangela into zakho lapha benginenkinga serious you understand so okusho ukuthi ngangikwazi ukuconnecta noNkulunkulu before iZion Christian Church but iZion Christian Church had to teach me how to align my spirituality. When I look at the bishop of Zion Christian Church, I see a spiritual leader. He's more like my spiritual father. Ufana nonotisha ongifundise le ndlela engihambayo. Njengoba nawo mawubona uJesu umfundisi kuwe. You understand? So ukuthi ngizothi uNkulunkulu, ngizomshayisa ngoNkulunkulu. Yeah. Because he did not create heaven and earth. He was not there when heaven and earth was created. Ufika manje lela sonto lacala ngabo ma 1910 la. So isifunzo thi uNkulunkulu izida ngiyagula ekhanda. Umfundisi kimi wesimoya uyongifundisa le ndlela is a spiritual leader to me. Yabo Nazareth icale 1910. Yes, yeah. Okay, yabona enye into ukuthi angisho abantu promote but yazi kuyasiza sometimes uku understand ubumnyama qala before ungene ekhanyeni. Cause manje yabo mase ekhuluma ukuthi yena wayithandaza uNkulunkulu. Yabona khona imimoya egijimayo engasiyo ungayitshela ukuthi iyona kade akusiyona. Yazi imoya eminye ingayitshela ukuthi wena uyi-rugby player kanti uyi-soccer player. Uzuyitshele lokho uyitshela ukuthi ngempela ngileyo. Athi bese ngibuyela kuyena futhi ukuthi kuyaganga emhlabeni. You understand? Yabo ngiyathanda mayesethi ubo umfundisi wakhe wafika wamchazela kabanzi. Shuthi une experience uthi nanga umuntu ongisizile. Yabo manje usengathi useyaqala ukukhuluma kancane cause bekhuluma eqaleni ngomuntu naye owafundiswa ngaye. Understand? Owafundiswa ngaye. Asisho futhi ukuthi uShebe noma efike ngo1912 1910 esefike uShebe uNkulunkulu bewuvela ukhona before. Understand? Ukuthi ufikile emhlabeni cause esesifundisa ukuthi asibuyele kuyimfundiso ezaqala cause bese sisebenza ngobuthakathi nokuganga yikho kuhlupheka kanje namhlanje. Understand? Ubokunaka ngisho ama countries thothi la eAfrica asebenza ngezithwalo lapha esihamba khona sokuyolanda izithwalo ayahlupheka. uShembe uyena ositshela ukuthi asikhiphe lezi zinto silahle umngoma kufunakala elokhuzana eNazareth silahle siye bese kuthi lento yamadlozi athi sikhuluma kade uyisho ukuthi la amadlozi imimoya ngaphandle hayi abantu bakini. You understand? Amadlozi ile moya le ethi mayifika kini egulisayo. You understand? Egulisa ingane edala ukuthi ingane singafundi. Umoya wangaphandle not ukuthi umuntu umoya wakini. Amadlozi futhi enye into. Yabona izilwane esikhanda namhlanje. Masikhanda sihambe soyilahla. Silahle emanzini akusho uma uylahle emanzini. Umuntu mase ngasasifunde isithwalo kuhanjwe uyolahle emanzini. Mase lezo izilwane lezi akusho ukuthi ziyafa. Zifike iphile adapt impilo yasemanzini. Bese ihlala isikhathi eside igcine sengathi yidalwa zasemanzini. Bese uyafika wena uzothandaza emanzini bese ulanda leyanto bese ifika izogulisa ekhaya iyona moya wedlozike lawo umoya wedlozi ucreator nawe nje mhlawumbe namanje khona ucreator osezophinde ulahle ngakusasa iminingi le moya khona lahlwa ngishehlathini yikho ngithi mina ethi mayikhulu ekhulekwa khule uNkulunkulu bese qhamuka lezi zinto imoya thizeni base bamchazela baminterpretela ngendlela baminterpretela ngayo yabo ukuthi umuntu wamaphupho understand amaphupho kahle bezoyibona ukuthi le moya yini. Understand? Uyayibona wena uNkululeko ukuthi le moya yini wena. Ngathini yabo ephushweni into ifika njengoba injalo. Ngaphandle abantu kodwa into abayenzayo. Bayakwazi ukumanipulate amaphupho akho. But uma manipulate amaphupho akho ufanele ukugade ulibuke lonke because sometimes bayakwenza ukuthi mhlawumbe bethatha into yakho awudalelwe mhlawumbe isiphiwo sakho besithwebule besifaka isigujini besebenze ngaso. Bese kuthi ke bekhanda something isilwane. Ukuthi lesilwane besikhandi sisho ukuthi bazosinika wena ebusuku usuzophupha ngathi uyisangoma uzophupha uhlala uphupha ini ugcina usufocus kulento kanti thatha into yakho bafuna ube busy abanye banika utshwala sothi umuntu nje wathola imali uphuza utshwala akayi ngisho thothi uyolungisa into zakho kahle. Understand? So ileyo moya ke leyo ethiwa imoya yamadlozi. So futhi Nkululeko uthi amadlozi kahle awekho. Amadlozi akhona because imoya ikhona exista.
like angithi ngizwa lana ukuthi sometimes uthola ukuthi bayakuthatha like uthwele uyothatha kulahlelwe emanzini then nami sengiyeza bathi hayi ngozothatha in or ngiyakezwa or in ngigcina sengiphuma nanesilwane lesiyana sifike siyenze maybe imkhuba endlini. So how do I differentiate ukuthi idlozi leli elakamtshali yilo li right or idlozi lokugana? Okay, yabona ke into efana kuyigadeke lapho. Yabo malifika idlozi abantu batrickeka la. Idalwa zakini uma wakho omkhulu bakhe idalwa zakini ngeke kushintshe ukuthi umkhulu wakho. Whether uyakholwa kuphi nakuphi ngeke kushintshe ukuthi umkhulu wakho, ngeke kushintshe ukuthi uma wakho. Idalwa lezo. Idlozi ikwazi ukuthi mayifika kuwena izenze umkhulu wakho. You understand? Iyakwazi ukuzenza umkhulu wakho, iyakwazi ukwenza into wena ohlezi mhlawumbe uthi hey Domelete ikhuluma mamamede iyakwazi ukufika usuku izenze leyo mamede. But into ofana ukuyicheck iyodwa, fana ukucheck environment isikhathi esiningi. Iphupha maliza nokunyama aqanjwa makumnyama uyabona into efana nge-entertain ngisho kuthiwa iza negolide iza nokunyama fana kube nelanga ujabulela amaphuphaza nelanga cause uzothi uyenza lapha kube emnyama kakhulu naqala ujwayela amaphupho eza nelanga aza nokukhanya cause ngeke usathana le moya ayikwazi ukumanufacture ilanga ayikwazi ngisho ngaya even ngisho kuthiwa bakulethela sona ebusuku once umaselangeni phelelwa amandla liyazonda ukukhanya isilwane ayikhabaye makuthiwa ngiphuphe ngigijima ebumnyameni ngathi ngiphumela ngeni hayi ngisasibona isilwane cause yakuzonda ukukhanya lithi he separated the darkness from the light. But futhi idalwa zethu akusiba amadlozi. Idalwa zethu uma bethu leyo ngeke kushintshe uthuma wakho, ngeke kushintshe ubaba wakho. Ukuthi le moya leyamadlozi iyona ekwazi ukuyikhanda ifike ngathi ubaba wakho umkhulu wakho bese uyiseva lo moya. Ugcine ube uNkulunkulu phezulu ekhaya. Senigcina senikhothama kodwa nitshe sinenikhothama kuNkulunkulu. Nithandaze futhi kube lokhuzana. Isona leso silwane leso. Izinto kodwa zenzeke ngokusenze kodwa ipeace ayitholakala bengaqamba amanga abantu. Ipeace ayitholakala laphana ulwa 24/7. Ulwa 24/7 la game akulalo kule game. Sebengaqamba amanga abantu ku TikTok abantu bethi hey thina mina umbona umuntu hayi mina ngikhulekile akhuleko la game uhlezi ugadile futhi uhlezi abanye beze begade ngisho imsamo yakubo ukuthi makuzohlisa imbuzi naye fanele sengatshelwa kube yena ugijimela phambili othenga imbuzi othenga cause ugadile uyogade kuzobe nini masange ipeace kulento aqeda ukuyichaza nje uNkululeko siyithola kanjani angiphela Jesus Christ according to the word of God is the Prince of Peace. Anything that does not embrace and glorify Jesus, it can never have peace. That's why uzobathola ukuthi banayo yonke inceba abantu bebayifuna nje bayithola ngendlela zabayithole ngazo but uthola ukuthi omunye mhlambi unabantu besifazana abaningi kune void kuye ngaphakathi azama ukuyivala engavalwa ile nceba omunye uzothola ukuthi uphuza too much ayivaleki lento ngoba akukho ukuthula kwenye indawo kodwa kuJesu nje kuphela.